esasibona siyahlangabezana nezimo besikhuza kuzo. Ngiyacela abafowethu ukuthi nje niziphathe kahle, nihloniphe imiyalelo yesikole. Konke okuhle kuthiwa kwenza esikoleni kwenze ngoba soshaya isikhala uzozimela khona impilo yizwe ukuthi njani. Alright-ke bafowethu, la endweni kuyimini inkosi kaMaskandi. Bafowethu, angibangi namuntu ngizidlela amahlanga ongiphikisa ukuthi nginkosi kaMaskandi, ngicela ngiphikise ngengoma yakhe. Ngisho ngodlame lokho ngisho kahle mina uPex. Ukuthi Mr. Thwala ngiyahalalisela sekutheni wakhiqiza inkosi kaMaskandi yasendweni. Viva ngoba viva! Viva inkosi kaMaskandi yasendweni, viva! Ubani inkosi kaMaskandi endweni? Ubani inkosi kaMaskandi? Alright-ke sezoshaya ingoma yokugcina esihloko sithi iphoqa msizwa. I-CD yami le ngiyikhiphe ngonyaka odlule ngoDisemba, ngo-October iyeza i-CD yesibili. Isihloko se-CD sithi iphoqa bunsizwa. Iphoqa bunsizwa. Ngizocela ukuthi uDJ ngidlalele number 7 okuyimihlobo sengomsithi iphoqa msizwa leseke ngiyahamba. Nisale kahle ngibonga kakhulu ngithi besitholile. Sabula,